Akumbaba nomhlaba uNkulunkulu akakulonde kubusise la khona izokubalulekile nokufanele ukuthi ufone ngo-96 uyafa mhlawumbe ukuphela ungakuthumelela SMS ungaceli ku-WhatsApp futhi nangebhadi nangephutha kungapheli kwamandla ami uma uzocela ku-WhatsApp ngoba ngikunikeza ithuba lokuthi ungakhuluma nami ungifonele ubuze iphupho kuphela wena bese ucela ku-WhatsApp uyothi ngikunikeza isandla funa ingalo yonke yabona so ungakwenzi lokho angikuthandi so sibheka la udaba lwami njengenjwayelo uHoney Badger futhi njengoba uHoney Badger and Honey Badger ngenzeka unsele kaLinda Mkhonto maybe yeah I assume naku ke singakusho uthi ke la ngiyabingelela phasa ngicela usizo lapha ngiphuphe ngathi ngigibele inkunzi ngiphuphe ngigibele inkunzi emnyama ngehla ngayo intaba ngiyabonga so ungayibona inkunzi ingabe emnyama emhlophe noma inkomo nje in general uyigibele uyehla noma uyakhuphuka noma uwela umfula noma uyapi ngicela uzoba simila into yokuqala ufuna si-highlight ukuthi ngokwesintu inkomo uphawu lwesidalwa uphawu lwethongo yabo yes kwabanye futhi inkomo yaba uphawu loNkulunkulu wabo suke bemkhonza abanye le worship bakholwa inkomo njengophawu osunekhomba uNkulunkulu othile kodwa kasenze kanjani number 1 ngokujwayelekile uma uphupha inkomo usikuthatha njengophawu hluma uyigibele olusho ukuthi ungase uthuthuke futhi uthole udumo nesithunzi ngenxa yokuthi unamandla nobuchule nekhono lokubhekana nezithiyo ezinzima inkathazo noma incindezi kalula 2 futhi kuyenzeka futhi uma uphupha inkomo kuba uphawu lwegibele olungabuye lukhomba ukuthi uzokwazi ukunqoba izithiyo nokuthi uzophumelela ukufezeka izifiso zakho ngenxa yokuphokophela phambili 3 kodwa kwesinye isikhathi uma uphupha inkomo uphawu luhluma uyigibele olusho inhlanhla nokuthi isidalwa sakho sinawe futhi uzophumelela ngisho ngabe ubhekene nezihibe ezinzima kusho ukuthi lo muntu kungakhomba lesi sidalwa sinaye okusho ukuthi angaphumelela noma abe kunzima kangakanani noma abe ubhekene nezihibe ezinzima kangakanani akunandaba ukuthi inkomo emnyama ngoba kwabanye inkomo emnyama yes kwabanye inkomo emnyama bahlala njengesidalwa esingcolile but inkomo emnyama kwabanye futhi iyisidalwa nje ongaba isidalwa samanzi ngokuhlwana kwezidalwa zamanzi so 4 kodwa futhi uma uphupha la inkomo sikhethe njengophawu lobuma uyigibele kepha ikuwise ngoba seluyakhomba ukuthi uzobhekana nezinkinga nobunzima nokwehluleka noma ukulahlekelwa ngenxa yokudinwa kwesidalwa sakho yabo noma uzolahlwa wena kunomuntu ozokulahla nomuntu ozokwala siyabonga kakhulu Nkosi ithile umusa